Kumbukumbu nayo manje ngibambisana lesikhathi sami. Wasibize wadala inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Wasibize savuma inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Inkosi yamakhulu. Inkosi mhlanga. Inkosi yamakhulu. Inkosi mhlanga. Wasibize savuma inkosi mhlanga. Inkosi mhlanga. Ngazisa amakosi amadala alapha esigodlweni. Amen. Esengiyazisa naye isilo esibuzile uMdlovumbane owasiphalele isinkwa lesi esisidla namhlanje. Siyacela-ke ukuthi ingathi umoya wakhe uyede uMdlovumbane ngaba khona njengoba silo msebenzi waqala uyena. Ngicela indawo ezibhala angihlale lesi sisakithi eNazaretha 183. Awunaso isibelelo.
Lalila Zulu, Lalila Bantu Bendipete, Kesechu, Osia Zizifuna, Sesifuna, Nawe Jengezi, Usishisinyo, Sishwana Shogoso, Ategizintiwa, Tigana, Yosenza, Kona, Aitegimamu, Siswamu, Yaizaranda, Imbosisa. Ngiyakulela sikhulu. Ngiyakulela silo samabandla. Ithi bayede hlangana umhlabathi. Ibingeke idlunkulu yonke kanye nabantwana basedlunkulu. Ibingeke yonke amakhosi akhona kule nkonzo namuhla. Ngibingelele nendlela zonke ezizwe lakithi. Ngiphi zonke ezinganya lenkonzo. Bese ngibona lebandla lamaNazaretha asebuhlungu egameni kaNkulunkulu esimkhonzayo. Indawo esikhuluma ngayo namhlanje ngithe ngivula iphepha ekuseni. Ngathola ukuthi umuntu wesilisa. Anokuvuma madoda masenaliwe uthando masephelile sesiphelile. Njengoba nje intombi nomngakho masithi hayi baba sibanibani engathi angisaboni kahle. Ubonke labantu uNkulunkulu badala into engaphezulu kwethu. Manje uma umuntu wesilisa ke ukuthatha ngelinye ikhanda. Umuntu wesilisa ke lo. Ufuna ukuthi abantu besilisa bangamadoda namhlanje. Umuntu wesilisa ke uthi mayaliwa. Wasithi ukukhombisa le ntombazane imalile. Unengane nayo. Wathi uze wazi ukuzikhombisa. Usesuka uyanyanywa ngopetrol. Uya kubantombi.
Tumba yikho. Uyakhiya ngocingo emnyango. Ngeke phela ngaphakathi. Uthi phela iyashisa ingane eyilele lapho. Hayi lo aqabele naye. Eyodwa ingane ishonile lapho. Ezinye ngibulombe seyibhedlela. Sasibuye madoda. Siye abantu basabantu kudalini. Anovuka sekuphela uthando. Mase liwo uthando uciciyelwayo. Uyabona nje mawuswaliwe. Masukuza kumina. Uma ngingekho mhlanje ngiqala into zini. Usukuza kumina ukuthi mara usengalile. Uyabona umuntu osifazana ungamhluphi mase sewalile. Ungathathi imithwalo yakho bese uthatha ibhanti. Ngoba amabili uthi usale kahle mntana wami. Mhlawumbe ushithi ingqondo. Kodwa ngoba manje usuliphiphiliza singiyama. UNkulunkulu badalelwa abaningi yabona ikonto ngoba uzozothenga. Yedwa nje siyobushisana uyoshisa umuzi wengane nombulala futhi cha ungambulali mshini. Nje sobuye nje sifuna wena manje. Ayike umuntu osifazane sepelile bese uza kumina wena. Baba sasishadile ngiphinde ngishadile. Uthi asangifuni. Oba singancengela ke mina. Seyabuya. Kodwa ngentambo njengemuzenti yakwezibeni. Uthi manje usana uthi wena ebesesho lesifazane wena ngase ngiyalile. Uhamba uncebe uyazi wasizonyazi. Wena umuntu omngela wangasekho wena. Ufanele lokudlala amazi. Uyafisa ke Nazareth we. Ngihambe selivangeli. Ilishuma kunamadoda manje abezwe. Hayi amadoda. Lokho kusamadoda kuthiwa abantu besilisa. Uzokhanda kuba madoda. Indoda umuntu oqotho. Indoda umuntu owazi ukuthi njengoba ngikulokuze uzovela yonke into engaphazwa yiphahla. Akuzi kuba wena ubulala into engaphazwa yiphahla kodwa ubiza ngendoda. Sizona ngisabona laba umuntu wesilisa uthi mayaliwe. Sebulala usibulala nabantu abangenaca nezingane. Nonkosikazi. Asiphume lapho kwaNazareth. Nize nibatshele nabayeni bafundisa. Yini into efanele uyenze? Mase kuphelele uthando ukuthelisa. Uhambe nje ngibona ngeke ngikuyi. Umkami nje mase seliphelile. Hayi ngamshiyana yonke impahla le ngithatha ibhanji, ngithatha ibhloko ukuthi ngiyotholana la ngiyakhona. Ngibonge esimweni esikhona njengamanje. Uyazi ngibona ngubayet. Ngibona ukuthi wakhethi inkosi ebuhleni. Ngibonga nabo esilweni esibuzile. Walesipho asifa sona sokuthi ngabe isikhathi njalo asoba lapha sizoletha umkhuleko nenkonzo uvula umkhososelo
ngibonge kanje ngoNazaretha ngendlela engisiya ngayo nifike ukuthi ningani baningi ngiyacela ke ukuthi le nto lesi sifo sisiphathe iziphaza abantu sisibanga izandla zombili ngoba babe baningi abengakhetha maningi abanye kodwa umhlobo bani wabona nina wakhetha nina okusho ukuthi le nto le ifa lethu saliphiwa engeke la saliphuca umuntu noma ngihamba emhlabeni usalobuyela ohamba la ngabe khona isingakwaziyo ukuthi inhlanhla idlile ngokanjani ngokwami ibe ngokuyinikela nangokuzithoba ngethatha yehlela enziwa sekuhlini eminingi neziwe ngahlelelwa maningi amaNazaretha kodwa wathethwa nina wasekuhlini ngijabulise futhi ukubona ukuthi le nto ayifi inesimo esikhona njengamanje siyayiqhuba umsebenzi oshiwo baba wakhe esineziko safika la sikuyona le nkonzo namhlanje ngingakhohliwa abantu besifanele bakheke Kithina uma wena besilisa ulimala thina madoda so kusafanele ngoba yade nje akayibize imbizo yamadoda azowakhiwa nje amadoda njengoba ngisho ukuthi mawaliwe ukuthi abe uNkulunkulu ngapha ngoba ngishiya lo doda ibhanji thathi samlela mangena bothi samlela ne-overall lawo la khona la nge-overall Uwambulala umuntu. Uwambulala umuntu uzake yakho sengcini idoli igazi. Ubugeza bani? Bese kuthiwa thina kuthiwa amadoda kade uwe. Ongifundela wasekola se-3. Verse Verse 3, verse 12, 14.
Ufanele kube khona ukubezelelana uma abantu beganene. Kube khona ukuhloniphana. Mangasekho leyo nto iyona edala kube khona usizo. Indoda ihamba iyofuza imali bese kodwa ufuna ukudla endlini. Ufuna umntwana wakuthenga ukudla mnumzane. Futhi amanazi ataphuza ayafunakala. Futhi uma inaza ukuthi ephuzayo yayinaza ukuthi aphelele inaza. Ongifundela-ke baba. Lapha esikhona-ke sakhethwa isilo esibuzile ngonyama kudlombani. Futhi into engijabulisa kakhulu ngijabulisa ukubona le msebenzi esilo esibuzile. Yiyo liqhubeka ngiyabona nje lento ayisezikuma yoqhubeka njalo. Uthi sithi silo umbona umntaka mayisa ukulethela lo mkhuleko la esikoleni khona la enyokeni umntaka kuyangijabulisa ngoba sibuyela khona la enyokeni. Ungangizwa kabi into le ngendlela mina ngilethe umthandazo. Sithi abantu abanje bathi uma ngikhuluma kahle kanje bayayiphendula impilo yami. Sanibeza nabalisa ukuthi siletheni sathola imali ekhaya ukuthi sifika noma uthi umbhobane noma ukhona noma akekho kodwa kalesi ngobenila ngilethe umkhuleko ukuvula umkhosi waselo. Abekho namhlanje ngesipho sakhe kodwa ngomoya wakho ukhona ngoba wena ungithumelela. Umfundela baba. Ngakho-ke njengabakhethweyo bakaNkulunkulu, ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo, abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele, yembathani ububele, nenhliziyo enesisa, nenhliziyo nesisa, nokuzithoba, nokuzithoba, nobunene, nobumnene, nokubheka kahle, nokubheka kahle. Ngiyabonga baba. Awuqhubekele ekini nibekezelelane, nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nami. Uma umuntu enensolo komunye njengoba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nami. Kepha phezu konke lokho yembathani uthando oyisibotho sokuphelela. Amen. Lapho nakhona uthando ayikhiphi, kuhlala ijatshulwa khona. Kepha uma uthando lungekho, jabula kukho.
yona le ndaba ngoba ngithanda sesephelile yona le ndaba ezithi mnumzane bese bulala konke angayibona yena bese sangibulala bese bayisiboshwa yona abantu bonke khona uthando emzinini emasodweni yonke indawo ungathiwa mawuthi umfundisi kuthiwa alifakwa uthiwa njani umfundisi alifakwa umfundisi uzobikela abanike manje wena uyikhona uyazi ukuthi uyaqhamuka ukuthatha ubhekisile umfundisi fanele inhliziyo emnene etholekile ethanda ukusiza abantu ngaso sonke isikhathi Nkonzo silithi lana ke namhlanje eManazaretha ungise abantwana bethu bacwilile entweni edakayo unguselelelana inkonzo ibuyisa ubuntu ebantwini ngoba phela namhlanje abantu sebaphelelwa wona mbese abantu namhlanje babulala ingane encane badayise ngaphathi mabhidi phatha ingane encane babulala esifazane emihla namalanga Kamu esifazane wabombulala mayezeli liphelile nje hamba yini ubangayo la uneyini umsiye ngobo waye umcathamele ebusuku cathamele kubazi wena Sesingamngondo. Angazi ke ukuthi ngisenjani kulomhlaba esiphila kuwona amawundla. Ake siyithande sibe amadoda singabe abantu besilisa. Amen. Manje wena baba ekhaya siphendwe ibhubesi manje bazothemba bani abantu bala ekhaya. Siphendwe isilwane. Awusangeneki ufundela Efesu 4 verse 31 to 32 Abantwana abangunkulu ayathandana abantwana
ba isho konke okubabayo konke okubabayo nentukuthelo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nako konke okubi maniphathane ngokunene ihawukelane nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela njengalokhu uNkulunkulu wanithethelela uKristu. Makhona umsindo egcekeni noma ungasazwana kahle noma ekhaya so khona into ebabayo esiyidlile edala ukuthi ube nentukuthelo nolaka maza hlangana lezinto ekhanda lendoda kathi hlangana unkosikazi uyithola imbango mayenenhlanhla asingawashaya abantu abangazulu amadoda ayephume kuyo emgaqweni noma kube khona isibhakela nje isibhakela emgaqweni kushawane mhlawumbe engathola imali lokuthola imali manje ayikushaya abantu abangakwazi ukuyilwela mawushaya inkosikazi wakho phambi kwey'ngane ziba yini kodwa masuqhamuka usuhamba ngesinye isikhathi usuze ey'nganeni iy'ngane ziyabaleka ziyabona ukuthi babebhubhisa kodwa baba washaya imoto emgaqweni ushaya ekhaya sokusona nje uyamthanda umuntu engakuthandi uyayishaya into oyithandayo yabona unkosikazi bangumsima engakaxoshi wabheka nje wabheka unkosikazi ngabe esuka e-police station eyothi wamhlukumeza wabona amavela azoza kimi ake kuye wena-ke ndoda ukuthi uyakushaya unkosikazi uyophendeka inhlekisa abantu yabona bafanele kuvikelwa yithina ngoba phela bayinto yethu badalelwa thina manje kodwa mina-ke manje sengishintshile manje mina angisho nenhlayisithi yala khona inhlayisithi leti ephuzayo esembulala ake kuphela ukuchitha kwegazi okungenasidingo futhi ayikho ukuchitha kwegazi okunesidingo abantu babulala iy'ngane badayise ngama-body part liyaphi izulu nje liyalungiselwa bhedlela ake sincenge uNkulunkulu angene ey'nhliziyweni zethu ngifundela Efesi 4 ake sibuyele entweni esasiyiyo mhla uNkulunkulu osidala ukuthi amadoda singabi abantu besilisa uNkulunkulu akazamdala besilisa wadala indoda uAdamu wadala owesifazane u-Eva umuntu wesifazane adala into eqhamuka la emhlabeni sesiphumile emthethweni kaNkulunkulu wabona umthetho kaNkulunkulu wayewushilo ekuqaleni wathi ungabulali siyabulala manje bani bafa imihla namalanga sesiphinde yamabhubisa yabona ngeke usalala nje uvule umnyango wakho ngoba phela bangavela bamtshosha wayebona batshotha yonke into lababona namhlanje
samavuza amakhosikazi aseyothemba bani ngoba lathemba thina asingavumi madoda ukuba iyisebenzi kaSathane. Ufunde Efesu 4 verse 26 and 7. Bakutshela kusukafunda ba thukuthelani ningoni thukuthelani ningoni ilanga malingashoni nisathukuthele langa malingashoni nisathukuthele ngamniki uSathane indawo ba siyacela ke uNkulunkulu semphethe siyacela uNkulunkulu asivuselele nembeza izwe isiphila lingafi ngathi akube yilowo nalowo azofezela ukuvikela ingane nabantu besifazane. Abantu namhlanje abasenabo abasenabo umuntu. Siyacela uNkulunkulu ukuthi abantu ababuyisele into babe nomuntu. Bese abantwana bethu amantombazane aphuza
ibafanyana nabathu abaphuzi yabona baphuza utshwala wayethe omunye umuntu oyephethe inkonzo yathi ukuthi uma ethenga utshwala siyothenga umlimo uthenga into yokuthi ngesingane yakho uzimane emgaqweni wafika ekhaya uthi uyafa indlala bakhona abafundi baphatha kabuhlungu bakhona abafazana ufuna phela ukuphatha kabuhlungu awunathi iyangicazula lento kangikhuluma iqiniso kodwa omunye umfundisi ngiyamazi nje wayethi umuntu uma ethenga utshwala uthenga ukulima ngoba into eyenze emva kokudala utshwala ngeke uyichaze ngakusasa siyacela uNkulunkulu asiyekisele abantwana bethu ngoba izwe sizohamba thina boliphatha kanjani izwe bese inkambeni ngeke ukuphatha izwe usidawo uNkulunkulu akabenzela abantwana babiyeke utshwala bese ingqondo zabo kazi ukuthi yibo abayikusasa lalelizwe sasa sebekhuleka kubona uma besaphila kodwa uma benjena-ke sithi yoba nisabele bani sacela ngathi lingafiki isikhathi sethizo lasetshenzelo lelizwe intombazana ifanele mayiphuza utshwala intombazane mayiphuza utshwala beshela ngezansi ma intombazane iqala ukuphuza utshwala iqala iyayiqoqa kodwa angene egazini iyaqala yahlekezela yiko le ndaba ezayo nakwazana madoda iyona le ndaba manje hayi usinisizwe